Sakushuthi nge-Friday. Bashesha ukushayisa nge-Friday. Friday phela abantu kumele bayojiva. Late. Bathi kuyoshabandayo. Bathi ukurelaxa kancane. Khohle umsebenzi. Sebenze kakhulu nge-weekend. During the week, I mean. So Friday sawushaya bandayo. Shaya ibhiya laphaya. Khohle into eyiningi. Futhi ngoba ngenagesi nje lokushini. Hawu. Ngizokuthiwa kunagesi. Yonke indawo. Madadeni ayinagesi namhlanje. Shothi lento eyenzekile enkulu. Basithathele sonke ugesi. Mina bese ngikhohliwe ngahamba ngayothenga kwenye section ngicathi ngizoyithola lento. Sengikhumbula mase ngifika because into ebengiyithenga into ephekwayo ngithawu. Nakhona kuthiwa ayikho sengiyakhumbula ukuthi konje ngishiye la ngihlala khona ugesi ungekho. Shothi vele nje yonke indawo awukho. Ngibona ukuthi futhi abantu bambe ngaphandle bahlale emathunzini bonke. Hayi, ngoba bekhona book TV. Shothi awukabuye. Yini vele le ndawo ngokubona kwakho selokishini isetting yakhona ithini ibona ilokishi wena tangisho singaba ngakhalredo abantu behlele ngaphandle ngiyazi kuyashisa shothi ugesi awukabuyi shothi vele nje ugesi awukabuyi abantu behlele ngaphandle kanje hawu abantu buyele endlini yobhoreka ugesi awukho khona indlela la ukufuna indlela yokudlula awukho ugesi awukabuyi even now fuck So aywanele na shothi ugesi awukabuyi umuzi muhle standard sinamuzi sinalutho si empty engabe wayithola kanjani le ndaba nathi asiyayifuna
ngathi uyafisa nje ukuthi ube nesitende sakho, ube nomuzi wakho wakhe. Yabona nje ngalawa nje abawakhaya, umuntu uyawakha. Sifisa nathi ukuba nemizi, sibe nemizi. Yabo la bayawakha. Nase sinamuzi fensiwe nje kuphela, kodwa khona wasekhaya uthenga isitende manje yimi uthe bathe la bayithenge khona kumele wakhe, ungawakhe for a period of time, mhlambe 1 year or 2 years, but ayisele omunye umuntu. Ngisho ngathi it's actually a great idea, yabo, in a way for abantu abafuna itende yabo abanye, because uma uzothenga isitende kumele phela wakhe, because if ukhulele okushini uyazi khona nje le sitende lesesi1 lesesingahlali umuntu, sesize sakhula saba badala, abanye bethu baze bashiya emhlabeni ebezikhula nabo. Khona nje le sitende sisodwa nisaziwe nonke ukuthi akaze kwa sinje kanje, sihlezi nje sikanje, nisakhula ney'ngane akwazi kwawakhiwa, kodwa khona umnikazi wazo. Uma ubuza kuthiwa mhlawumbe ubekele iy'ngane bese uyayibuza hawu kodwa ley'ngane zakhe phela kushuthi sey'ngangathi nazo, yabo, nathi sibadala manje sibuye sibheke ku-40, so kumele ngabe sebezamile ukwakha. So sebenza njalo manje ukuthi ba-avoid abantu kwezinye iy'ndawo bathenga itende ey'ningi, umuntu athi ubekele iy'ngane zakhe, cabanga uthenga isitende manje ingane yakho isafunda e-primary, shuthi ohlezi si-empty. If na ungawakhi, let's say nawe awakhi, shuthi sohlezi si-empty until ingane iziqede, kumele futhi iye ku-varsity noma iye college, ithole lo msebenzi.